Ngeke ngikhulume nomzali ozela ingane uhlala nengane. Wena mzali ozela ingane yentombazana, uhlala nawe uyiwedwa lengane uyikhulisa kanzima. Uyazi wena ukuthi ubaba walengane wakushiya. Lengane ivikele ingazifane nawe nawe wayishiya. Wenza kanjani lapho? Kunomuthi esiwukhiphayo. Lo muthi lona ugcotshiswa ingane yentombazana kuze abantu besilisa abafana abasafuna ukulala nayo bangakwazi ukuthi bakwazi ukulala nayo. Induku yabo le ingasebenzi engavuki vele ilale. Uzokwazi futhi umngane wakhe ilekeleleke noma ifike entweni zokuthi ingadlwengulwa ingarejwa because of angeke kube khona induku yomuntu wesilisa evukayo mayelana nengane yakho. Uyayivikela ingane yakho uma ngabe umama uyayinika mase ihlakaniphile ingane yakho uthi igcobise ngala phambili igcobise ngala phambili njengeloshini ngeke ivele fashion ngeke ivele lutho kuyolekelela ukuthi uma ngabe ukhona umuntu wesilisa uzamhlangana ngokwecansi bese yena angakwazi ukuthi asebenzise induku yakhe. Wena mama onengane yentombazana, ingane yakho ivikele ingazifane nawe igcine seyikhulisa ingane bayishiye njengawe. Nawe baba onengane yentombazana, madoda nidlalile ngengane zabantu. Ucabanga ukuthi bazoyiyeka lekho bangadlala ngawo banayo bazodlala ngayo. Ivikele lengane yakho. Unganika uanti wayo noma usisi wayo noma umama omthembayo uthi ayilekelele igcobise lengane yakho. Uma ngabe igcobisa lento noma ngabe seyiphilile kodwa kwaphela lokho content besokunika lona, akukho umuntu wesilisa ozokwazi ukwenza social intercourse nengane yakho. Uzozwa ngami uma ngabe soyithathile ukuthi mase ufuna ukuyiqhaqha uyiqhaqha kanjani. Ungaqhaqha wasakana 21 bese uyamqhaqha ke naye akwazi kuba nomlingani wakhe. Kodwa sesakhula sesenje uyamvikela. Ikhona into esinayo sekunikeza yona efana nesicupho kodwa sicupha ke manje abantu ebeza kulengane yakho ngenhloso ukuzolala nayo ukuthi bangakwazi ukulala nayo. Ikhumbule ukuthi ingane yasixazululo ukuthi libe inkinga kusho kusine isixazululo. Asivikeleni ingane zethu bazali nawe baba lapho kakhulukazi nabo baba nidlele ngengane zabantu. Ngeke bayeke niyake ivikele ingaze nayo ithole seyibhekene nesilo sengubo.